asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nilabelembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngiyakhuleka nasemakhosini asezulwini okwashembe wonke ngiyakhuleka ngimpunga yesintu ngiyacela futhi kuona amakhosi ngoba ngiyazi ukuthi anamandla kakhulu ngiyacela ukuthi i-channel le impunga yesintu TV ayivikele njalo ayikhulise njalo isabalale umhlaba wonke abantu bakwazi ukuthi imfanekiso eqoshiwe bayibone ngoba imfanekiso eqoshiwe siyifakayo kwimpunga yesintu akuyona imfanekiso eqoshiwe ekhohlisayo kodwa imfanekiso eqoshiwe ekwazi ukuthi ilekelela abantu yingakho ke soba nezihloko eziningi ezahlukene nakuba abanye abantu uthola ukuthi bafundiswa enye into baziyona ngelinye ilanga ngaxoxa indaba yohlanya olwalihlala emgedeni iminyaka ewu20 luziphilisa ngamapetshisi abolile ngelinye ilanga labe selithola ikhandlela nomentshisi malibuyele emgedeni lidla lamapetshisi kwase kubuye emqondweni ukuthi ngithole ngekhandlela nomentshisi wabe sekhanyisa uma ebona kulomgede kugijima indle namapetshisi abole wonke ngesizathu sokuthi usahlala isikhathi eside emgedeni namapetshisi usawadla isikhathi eside wavele wacisha ikhandlela elimnikeza ukukhanya waqhubeka wahlala ngobumnyama uma uwumuntu kubalekile ukuthi izinto uzicwaninge uzilalele uzilalelisise bese ubheka ukuthi lento obambelele kuyona kungabe ngempela kufanele ubambelele kuyona noma kufanele ukuthi wenze njani newethu baba manje akubingelele ngikwamukele ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV hayi siyathokoza manje siyabingelela kakhulu kubuke bonke ababukeli bempunga yesintu onyakeni omusha sisindile ke manje kule ikhukhula ezingakade zikhona amathongo ethu esigcinile noNkulunkulu wethu esivikelile ngiyabingelela manje ngithi kuyintokozo iphinde sihlangane ayasibonge kakhulu kona ubalula indaba enkulu kakhulu ukuthi kufanele sibonge ngempela ukuthi sisindile kwisimo ebekade sikhona emasontweni ayidlule isimo kone besinzima kakhulu abanye abantu ke bananokuzibuza ukuthi kodwa madoda uma kubhujwa kangaka uNkulunkulu uphi bakhona phela abantu abathi mabekhuluma izinto bazikhulume nje ngaphandle kokuthi into umuntu ayicabanga uyabona lo zikhona izinto ezimshophi zohlala ngaso sonke isikhathi zikhona kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi khona nemkhokha emndenini yasemakithi eshayayo uthola ukuthi izosivukela esingayilungisile namuhla babunhlanzi ngaphambi kokuba mhlambe nje siqhubeke singene esihlokweni sethu sanamuhla ngiyafisa ukuthi umbukelo omusha ngoba impunga yesintu TV khona ababukeli abasha ngaso sonke isikhathi usuku nosuku masikhuluma ngoba babunhlanzi sikhuluma ngobani babunhlanzi mhlambe umuntu osebenza kanjani njalo njalo ngiyafisa ukuthi isikale sidlule lapho ukuthi ubabunhlanzi ubani hayi ngiyabonga kakhulu manje kuyinto enhle futhi leyo ukuthi sibacacisela abalaleli ukuze ngoba baze bathi unhlanzi bacabanga mhlambe igama noma isibongo cha mina ngumbuso ngwashembe ngokuhlala ngikhona intuzuma ngokuhlala ngokusiza abantu kakhulu ngisebenza kakhulu ngokukhuleka ngokuthandaza bese kuba silekelela abantu ekuthandazeni ngoba uyazi ukuthi khona la ekuthandazeni ukwelapha kuhlukene manje khona kulapha umuntu ngomkhulela kuphela khona ukuthi uthola ukuthi umuntu ufanele kube ngathi manje angathonta njengesiwasho esomhlambululo ngisebenza kakhulu ngazo iwasho nangokuthandaza omunye umuntu uzezwa uthi umbuso wakashembe kuyena sekuvele kwaduma manje kwashembe uyabona ebukhosini manje ngiyafisa ukuthi simbeke nje yonke into icaca ukuthi ushembe mu
cha ushemba kanye namuphi munye khokho wethu nje sisonke akuyenze ngiqale kumqalo wendlela umzazela ushembe amakhosi akhona ehlalweni wonke angabane wethu ngokuzalela isikhathi esiningi abantu abakhona ehlalweni manje abane wethu angamakhosi ke ngokwebandla nangokwaNkulunkulu kodwa nje phela khona ehlalweni ebukhosini ngizala ubaba wakhona kahle kusekhaya impela hayi futhi eceleni ekhaya ngoba nomsamo wami ubiza khona yami impepho nje mangishisa ngikhuleka ngithi bonhlanzi umuntu ngomathabuzolo donso nyathikazi onhliziyo sokhabuzela omzazela bawize wonke amakhetha nezakwazi sengisho ukuthi kusekhaya phela khona impela ebukhosini isekhaya. Uyazi isizathu esenza ukuthi laba bonhlanzi ngibuze kanje ngenzela umbukeli omusha njengamanje ukuze inkulumo yethu isizathu masiyikhuluma abe nako ukwazi nokuqonda ukuthi lo muntu okhulumayo njengamanje umuntu oyazi kahle lento esizokhuluma ngayo. Yeah, uwenza kahle futhi manje usicacise ukuthi ngeke ngize ngichaze ukuthi njoba ukhokho wethu ngibe mhlawumbe ngithi umqalo wendlela sizochaza ukuthi cha ngala obaba omkhulu ila ngala inyanga ezulu omkhulu bami bobabili mina ngokokuzalwa nangokomndeni angwehlukanisi uyayibona lo umndeni owodwa ngokomndeni hayi ngokwebandla sengikhuluma ukuthi ungizama ukuthi nje ishembe ebukhosini ngisengibalekela lokho ngoba obaba omkhulu bakhule ndawonye mina ngibahlonipha nje ngokufanayo amakhosi mina umfana nje ngumzukulu mina kubona uyayibona lo bayangizala nami futhi ngolwazi lwami ngazi ukuthi mina ushembe uyedwa yebo uyabona umoya kaShembe lesimasibuqa sithandaze kona ngicela uthi wona kunjani kunjani manje wona manje ihlukana uma ukuthi ke ususesontweni mhlawumbe usungachaza ke ngoba usebandla uma sila ngoba sikhuluma ngesintu sikhuluma ngento evuleleke wonke nawo wonke amabandla nangaphandle kona manje kwamabandla lawa asekhaya kaShembe nawo wonke amabandla yebo sengisho ukuthi kuyinto enjalo ngoba mina njengokuzala angikwazi ukwahlukanisa umndeni mina ke njengokuzala ngoba ngiyahlonipha amakhosi futhi ngiyingane yebo ngumzukulu ngilalele lokushoyo la ngiguqe khona ngenze lokushoyo phela kanjalo. Namuhla babonhlanzi ngifisa ukuthi sibuke indaba yokunikela kwaShembe kodwa ngaphambi kokuba sifike kwindaba yokunikela kwaShembe umuntu enikelela abantu abadala bakubo okanye ezinikelela yena ngiyafisa ukuthi siqale kuqala ngento eyinkinga emhlabeni eyembetha abantu abaningi kanti leyo nto nginesiqiniseko sokuthi ayikho inyanga ekwazi ukuyilapha kodwa inyanga iyodwa esiphethe zonke inyanga jikelele lento ngizokhuluma ngayo mhlawumbe bengizombiza umelaphi wendabuko kodwa manje ngithema ngijulile ngihleli ngabona ukuthi akekho umelaphi wendabuko ongakwazi ukulapha lento esizokhuluma ngayo kodwa ongakwazi ukuyilapha munye uShembe lapho nginesiqiniseko ke lapho manje ngiyafisa ukuthi nawe ungilekelele ukuthi mhlambe bungakanani ubungozi kumuntu onalenkinga esizokhuluma ngayo. Uyazi kunomuntu othola ukuthi ingane abazali bayithuma esikoleni bathi ayihambe yekufunda yathi mayifika yafike yakhohlisa abafana yamitha umzali ngokuthukuthela wathi ngoke ngibona ukuthi uyoba yini isiqalekiso leso esinzima kube khona umuntu othola ukuthi uthembise owesifazane okuthile lo wesifazane wathatha ithemba lakho libeka kuyena wabe semphuca ubuntombi bakhe ngemuva kokuthatha umntombi wabe sebaleka lo wabe semnikeza isiqalekiso kunomuntu engaganeki namhlanje unayo kodwa imali kodwa umethi ufuna ukugana akuvumi omunye abantwana ngabatholi kanti wembethe isiqalekiso aqalekiswa ngaso umuntu othile awayekade enze isethembiso naye wahluleka ukusifeza leso sithembiso wabe sethola isiqalekiso mhlambe ziningi ezinye iziqalekiso nawe ozaziyo nongazithula mhlambe abantu nje ukubavula ukuze umuntu abone ukuthi nami lesigameke engabhekana naso kungenzeka mhlambe ukuthi nami sengembethe isiqalekiso. Manje ukhuluma into ebaluleke kakhulu futhi elimaza umhlaba wonke baningi abantu abahamba inyanga nezangoma bezama ukuyiphilisa noma ngathi manje uyamthandazela noma ngathi umnyanhlobo nikhambi kodwa egcineni ugcina ubone ukuthi lo muntu akasizakala isiqalekiso khuluma into enkulu kakhulu isiqalekiso manje siyahluka kakhulu uNkulunkulu edala izulu nomhlaba ubeka into embili wabeka isibusiso manje wabeka isiqalekiso lento iqale iphi ikhona eBhayibhelini iqale
kuKhayini naKabele kufuna ukuthi lento sikhulume manje omunye wathi mehamba uNkulunkulu eyonikela kuyena wanikela ngezithelo noma wanikela mhlambe ngithi nje izithelo wanikela ngazo lomunye wasinikela ngemfundo omunye wazuza isibusiso omunye wazuza isiqalekiso akithi uyibona lonto ukuthi kahle hle uNkulunkulu medala izulu nomhlaba udale kwaba khona into ekuthiwa imithetho ubona nje sinje sibhujiswa nje izinto eziningi siphuma emthethweni kaNkulunkulu kahle hle thina sesiziphethe senze intando yethu isikhathi sethu uyabona lo sengisho ukuthi ke mbanjwa lento esiqaliswe ukukhuluma into enkulu kakhulu eshaya abantu abaningi umhlaba jikelele umhlaba jikelele sishawe isiqalekiso ezinye zashiwo okhokho bethu ezinye zashiwo okhokho bethu uthola ukuthi ukhokho wakho amana asuke ukhokho wakho mhlawumbe yena athathe inkomo zamfowabo umfowabo amqalekise athi mne wethu uthathe inkomo zami ngoba uyisiqhwaga kulungile sekwesibona ukuthi enzalweni yakho lungelwa yini namanje izingane ziyagijima mbanjwa zihamba izangoma zihamba inyanga abanye bazibathwasise ngoba mombethe siqalekiso ufana nomuntu ohamba nethunzi elinyama mbanjwa elingadinge telisi elingadinge siwasho elinye idinga ukuthi uze uthole umuntu oyigazi la lowo muzi uyoyikhuluma lento uyishweleze kulowo muzi ngoba uthola ukuthi lowo muntu wayenzile akasekho sengithi into esikhuluma mbanjwa ijulile nazi isiqalekiso ungaya lapha kaShembe ekhaya ufike usinikelele ngiyenzeka kodwa ingqikithi esiqalekiso kakhulu manje ilele ekutheni lo muntu owakuqalekisa ngabe umndeni wakho usekhona yini ngoba kuyadinga ukuthi egcineni wena umuntu owembethe lobumnyama besiqalekiso uthole umuntu oyihlobo noma onegazi lalapha futhi umuntu onegazi lalapha uyoyikhuluma la ukuthi ugogo wami waxabana nogogo wala begane umkhwena oyedwa esithembile akhula ziqalisa zikhona esithembile lo munye wamqalekisa lo munye ukuthi wena abantwana bakho ngeke balungu boba umphuphe ngomlomo nje ngoba umlomo uyadala manje uyayibona lo bayoba umphuphe abantwana ngeke balungule ilutho ngoba manje usuyile kaShembe uShembe wakunika isibusisi manje inkinga sekusele manje uthola lo wamuntu futhi lo wamuntu uma uthi awumtholi zama ukuthi uphindele kaShembe uyobika ukuthi Shembe sekumbhekile nalomuntu lo oyigazi lalomuntu angimthola ngisawuthola indeni nalomuntu sowaphela wonke ngicela uShembe kube wena futhi omukele lo mnikelo ngoba nokunikela manje kufuna ukuthi ngathi ungakucacisa ukuthi uyonikelelani uyothini mawunikela uShembe manje abahlanganise bonke yabona lemphela ndaba ngiyakhumbula ngelinye ilanga kufike enye insizwa mayifika lensizwa inkinga yayibhijile ayi mangithi ngiyajula ayikhona kwakhona into efika ukuthi hayi le ingaphezulu kwamandla ngoba lo muntu ubeka izathu eziningi ukuthi awumndeni awuhlangani akusekho uyabona lonto le base ngithi mina yazenza njani thatha umnikelo uhambe uye kuShembe mawufika kuShembe ufika umnxusa uShembe ukuthi uyacela anihlanganisele umndeni wakini lo ngale ngoba vele iwona onenkinga awuhlanganise yena awuhlalise phansi awenzise inhlambuluko lo mbhemi yazi wathi mengifonela lo mbhemi wafona wathi uvile wanisibonakaliso kukhona abantu abaqhamuka ngaphesheya komfula kukhona abanye abangala bazohlangana kodwa manje kukhona indoda emile efaka ijazi elimhlophe wabesesho lo gogo ukuthi mntanami njengoba usibona siya lapha sohlangana siumndeni wathi wena into ekubambile kwakuwukuthi nokuthi uyabona lo engisho ukuthi leyo nto leyo into ebalekile kakhulu abantu abaningi bayithatha kancane indaba ukunikela mbanjwa ikona ukukhiya ngoba usukunikela ngezithukuthuku zakho lezithukuthuku oyiphiwe emndeni yakini kubalekile ukunikela ngoba mbanjwa ake ngiyibeke lento abafundisi nabashumayeli nezikhulu zonke kunikelwa kuzona emhlabeni kubalekile nazo ukuthi zibe nokugcobo lokunikelisa abantu manje asikhulume lonto namhlanje siyibeke ithi manje awungasuka imbanjwa eBible school ubuso ufake ukhololo usuthi wena umfundisi kodwa ugcoba lokhu ngoba ugcobo yingilosi ekuyiyona ezeloyelela labantu ngamafuphi babonhlanzi uqonde ukuthi umfundisi aphelele ngokuthi uhambe wayakufunda kuphela kufanele ukuthi ube nogcobo nobizo uyabona lo mbanjwa lo ulele eBible school uzolibona uhamba lube nentuthu ngoba akekho umnikazi walo oyingilosi olubhekile ngoba ngalesikhathi wena umuntu ezowunikela wena uthi God bless you uNkulunkulu akubusise into esebenza kakhulu ilengilosi kuwena ephalamuntu hayi wena uyabona ilento elimaza amabandla uthola umuntu uhambile ofunda ufundisi wabuye fa ukhokholo ukukhuluma izingisi lezimbanjwa lesaphesheya ushumayela ngempela into obona unyaze umhlaba kodwa there's one thing engekho kuyena ugcobo alukho ugcobo ngoba manje njoba wena ulana unogcobo lokuphatha lo msebenzi mina nje ngumbuso ngwaShembe ahlaphe ngeke ngikwazi ukwenza lo msebenzi wenza nami indima ngigijima ngimi
njengoba ubona egroundini umdlalo uba neposition yakhe uyayibona lonto akukwazi ukuthi udlala lonke iground sengisho ukuthi laba bunhlanzi uyazi uthinta enye into laba bunhlanzi uma uthi ngempela umuntu umehambe waya kofunda wabuye sebuya nokholomo kodwa manje uma engenayo lento hayi yebo ngabashumayeza laba kakhulaza bahamba ngokwenyama kodwa bahamba ngakomoya kuzohamba kuhambe bakubone khona abantu abanamehla kamoya mbani angikhathaleli ukuthi ngabe uphuphe kanjani kodwa bakubona ukuthi ugcoba lokho noma ngabe kuliphi ibandla sengisho ukuthi kubalekile kubantu ngoba umnikelo uyasebenza manje njengoba ubona abantu abanumeyonikela umuntu azafuna ukuthi ufuna ukunikela enkosini ngoba ngempela umuntu usenikelile kumuntu othile noma umfundisi noma umshumeli noma umvangeli kodwa akathola lutho ugcoba lukho lo muntu athi manje ngifuna ukunikela kumnikazi Omuyibona labo mhlabona uthinta into ebalekile kakhulu lapho ukuthi umuntu kufuna abe nogcobo ukuze uthi mawufika uzonikela yena besikhipha isibusiso sisebenze ngoba ikhona lengelosi kuyena uyazi omunye umuntu futhi leyo into eyenzakalayo ukuthi abantu bazobafisa ukufika phambi kwashela omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi ngoba ke mhlambe ngibuke la enkolweni yamaNazaretha okuwukuthi ngoba khona kufundelwa kwenzeka kanjani ukuthi kungabe mhlambe nakhona ikhona into enjalo mhlambe ukuthi umuntu uthotha ugcobekile kodwa ugcoba lokho ngiyazi ukuthi lo mbuzo lo uthanda ubucayi ikhona manje singabantu sonke angikhathali ngabe ukhonza usindisiwe ngabe ukhonza la kaShem noma ngabe ukhonza eZayoni into ekhona bakhona abantu abagcina babe seyikhundleni nakuthina kodwa uthola ukuthi umuntu uhola abantu uphethe abantu kodwa ugcoba kanalo uzombona ngani lento umuntu wena manje uba nje nezinto ezincane nje kwazi umbona ngazo akahambe nesinika sabantu bokuqala okwesibili uba nendluzula kubantu okwesithathu mbanjwa lo muntu uma ufike nizobika inkinga akakwazi ukuchushisa kahle abe nesineke sakho ngoba lento mbanjwa ugcobo ikwenza ukuthi ufane nomakoti uyahlonipha ikwenza ukuthi uzithobe lento ugcobo ikwenza ukuthi usabe umuntu ozonikela kuwena hayi mina manje namhlanje thina saba wena usaba umfundisi usaba umuntu ozonikela yena wena uzokhuluma kanjani ukhululeka umesaba ngoba fanele umhloniphe but ungamsaba ukwazi ukuvuleleka uyabona kulo mfundisi wakho unikela kuyena noma ngabe thoka kuliphi ibandla noma ngathi ukhonza kiphi inkolo ubike ngokukhululeka futhi athi mekukhulekelile ngoba khona abantu abadinga ukuthandazela kuphela manje abangadinga esiwasho abangadinga intelezi abadinga ekhambi abafuna ukukhulekela athi mekukhulekile athi mntanami uNkulunkulu akukhumbule inkingeni zakho zonke esho njalo nje engathi konke obukuzele kungakhanya uzokube khona into dam ngoba lento yakhe ugcobo iyasebenza ibalekile ukuthi siyicephelisise ngempela manje izifike nakhona zangomina senyangeni bafowethu akasibe nalo into ekuthiwa ubizo masenze into kakhulu imisebenzi esiyenzayo ukusiza abantu sisonke abathandazi sangoma abafundisi abashumeli abavangeli akube khona into ekuthiwa ubizo ake sikungathathi into thina ngoba sifuna udumo mhlambe nobukhulu noma nemali ake senze into ngeqiniso laNkulunkulu neqiniso lezidala ukuze izinto zihambe kahle ngoba lento ilimaza abantu athi umuntu senganikela ngaze ngathi angisasi yabo bunhlanzi ngiyakuzwa indlela oyibeka ngayo ikanti ibalekile lento oyithinta ukuthi kufanele ukuthi uma umuntu ube nalo ugcobo uyazi ukuthi babonhlanzi kwesinye isikhathi bakhona abantu uthola ukuthi mhlambe umuntu unebandla lakhe ngizokwenza isibonelo mhlambe omunye uyasebenza umsebenzi wabantu abadala kodwa manje kukhona la isimo la umuntu efika khona uthola ukuthi mhlambe kuba khona iminikelo ayemukelayo kubantu abafana nalabo ngabe mhlambe kufanele ukuthi ube esimene esinjani uma umuntu abantu bezofika bezonikela kuwena ngiqale ngicacise mbanjwa lonto uma unikelisa abantu kokuqala ugunyaziwe yini ukuthi unikelisa abantu imndeni yakini asiqale imndeni yakini iba umuntu imndeni yakini ekumukela lokho uphinde ube umuntu ozothi uma uthatha leyo mnikelo ukuze isebenzele labantu ade benikela uyisebenzise ngendlela yokuthi laba abantu ade benikela ngabe wena ukuthatha imali ukuthi udle imali kube khona bazokuthola okuyibusiso angibeke nje manje abantu umuntu nginiyelela ngicela abantwana uyayibona lo nto njengale akukhanye phela akabe nayo noma ingane eyodwa noma ingane ezimbili kodwa akube khona into ezobe umehluko ngokunikela kwakhe uyayibona lo nto njengale ngoba uma wena uzothatha umnikelo mbanje ufake ephaketheni udle yebo kodwa ungafundiswanga ukuthi lo mnikelo ukuze usebenze walomuntu yini okumele uyenze uzokushaya abantu bazothi siyanikela kulo ngoba khona into engiyikhuluma kulezi inkonzo banikela kweshumi mhlawumbe akhiphe 10,000 umuntu omunye akhiphe 20,000 kodwa
khona into engiyibone kubona kule inkonzo laba zabantu abasindisiwe enhle abantu abanikela ngalo umnikelo emngako mbanje bajala ukuba nezinto ezinhle buza uthi kanjani ingoba vele usuke ethatha lemithwalo yakhe ayithwele ayithi fu kumfundisi wakhe uyabona akade ndaba into umfundisi lo weshuma akuthathile ukuthatha wakwenzana kubalekile futhi lo ukuthi uma unikela kwesinye isikhathi ungabheki izinto kusukunikela okuyikhona njengoba ngithi ngiyafuna udlule ezincwadini kakhulu izincwadi eziwu2 esikufanele sizifunde kuzoba incwadi yaGenesis 4 uzoyifunda manje uNkulunkulu ufundisile ngokunikela uNkulunkulu akasinika ngamanje kakhulu amakhambi uthe emedalizweni lomhlaba wadala uAdam noEva uEva wazala uKayini noAbel mase bezalile laba wase basinika imithetho ukuthi sizophila kanjani manje uyabona wafundisa ukunikela uthi kulo munye wena ukhalelani ngoba umnikelo wakho awunikelanga ngenhliziyo yakho inhliziyo yakho bingahlambulukile nje bathi unikela ukhalelani uthi wena uthola ngesibusiso esifana nomnewi angithi ayibona lonto njengale ngoba nokunikela inhliziyo yakho ingavumi njengoba ngithi ngifuna sifunde incwadi ziwu2 phezulu bekaGenesis nekaMateyu angifuni sifunde kakuba like sifundisa khona nabantu abangayithinta izinto zeyiwasha abasebenza kakhulu spiritual abalithanda neBhayibheli ngeke silishiye ngaphandle iBhayibheli lolu hlelo embungeni ngoba liyakha naye futhi liyafundisa kakhulu sengisho ukuthi ke ukunikela uyikhona akusuka enhlizweni manje inhliziyo yakho ayivume ungasho ukuthi ngiyanikela kumbanjwa ngiyanikela kunhlanzi noma ngiyanikela kumfundisi noma kumshumela ubani ngo20 rand unikela nje ngathi umuphi imali kanti umuntu mawunikela nje uzokuthatha imithwalo yakho ucela ukuthi angicela ukuthini akuthwalise yabona lonto njengale isikhathi esiningi usukuyithuntuthwa ngoba ake ngibeke nje manje uma ubuka kakhulu azimasulumane la eThekwini anikela amasulumane kakhulu uthola obhuti bethu labahlala emgaqweni bemulayini beniwa o2 rand nokudla 2 rand nokudla ngihlale mina emotweni ngibabuka 2 rand nokudla emva kwalo bathi behamba esitolo sako amasulumane kube ngena abantu bethi uyabo ingakho kuthiwa sibusisa isandla esinjani esiphaya kunesamuke la angithi ayibona lonto ngoba ngale khaleni lo muntu inkosi kubusise ebonga kuwena kubalekile futhi manje ngiyakho ngifike lento ukuthi uma umuntu sizame sibusise ungaze kuphela inyanga kanje ungaze uthola umuntu ozothi nje inkosi kubusise mhlambe ke nje uba sike sachaza ukuthi kukhona abantu uthola ukuthi baphila neziqalekiso ungabe kubone siyakwazini ukusebenza isibusise naleso siqalekiso manje wakhulaza iqalekiso sikhuluma igama elikhulu kunabantu abaphila neziqalekiso sisuka kokhokho bethu uthola ukhokho wakho etshwa iminyaka eyikhulu ngale kwelizayo ngale kunalodili kajele kunzima manje kubalekile ukuthi lo muntu anikelele ukuxegisa labo kunomuntu ofana anikele manje azangene egodini ngenxa yamacala kakhokho wakhe into esilimaza akufanele ukuthi umenikela manje ulindele ukuvuna manje khona abanenhlanhla benikela manje bathole manje wena akunikele nje mbanjwa ngoba ukhokho wakho uyazi nawe ukuthi kade enzani emhlabeni kade thwala ngabantu lo muntu ebulala abantu enza zonke izinto ezingalungile ukunikela kwalowo muntu lo muntu mhlawumbe unodili kajele ngale yabona awukwazi manje uzofika nembuzi kanye mhlambe kushemba uthi wena ngizonile ukhokho wakho ngicela ukuthi ushemba umkhumbulo awuphinde futhi uphinde uzame imbuzi uphinde futhi uzame umnikelo wehlisa umoya lokumxagisela ngoba shuthi ngalesikhathi uhambisa umnikelo siyehle isigwebo lo muntu ugwethe iminyaka ngale khumbula kunabantu ekuthiwa imhambo kunabantu ngale kuthiwa yidulu athi umndeni uthi umndeni inyamba wena hamba masikufuna wala athi ngala nengilosi yankulunkulu zimchithe zonke uyabo umuntu ohlanyuka nemthwalo lo muntu ngokomoya wembetha wena manje wena uyasuka uyothwasa ufuna ukuba isangoma awuzokuthakatha uzogila umhlola manje ngoba lo muntu okwembethe akahlambulukile ngale futhi akukho uzomhlambulula empophumeni noma olwandle noma yiwasho noma umuthi udinga ukunikelela oqala hlanjula umoya wakho spiritual ngaphambi ukuthi uzomhlambulule ngale zinto noma umhlambulula ngamanzi noma umhlambulula ngani kodwa kufuna uqala uhlambulule umoya wakhe ngoba umoya onamandla umuntu masephila ngale kunenyama uyayibona lonto mhlambe bawunhlanzi sesizophetha ngiyafisa ngoba ubalulile ukuthi bakhona abantu la abalithandayo iBhayibheli nabakholelwa futhi kulona ekuthi makukhulunywa ngezinto ezithile mongathintanga eBhayibheli likufanele nokuthi azange uzothini mhlambe bengizafisa ukuthi enkulumeni yethu uma zikhona mhlambe incwadi ezithile mhlambe usikele kuzona angizocela ukufundela manje mina amehla ngihlupha ngicela ukufundele kuGenesis hayi lokhuziwe nje ikhona sikaKalezi uGenesis uqala ku22 ugcine la iKakalezi yakho uyifunde nje uba uMateyu ufunda uMateyu uMateyu 5
uyiqale kuMateyu uphinde ufunde neyaGenesis imnandi yaGenesis kakhulu ngifunde le ifunda nje yona mbanzo yonke ifunde iba u23 lo uMateyu 5 ivesi ngathi u23 kuya Mateyu 5 isahluko ngizoyifunda njengoba seyibizile ubaba uNhlanhla incwadi kaMateyu 5 ivesi lama23 ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho kwealthaya ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu naye shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealthaya uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu kanti kuba unikele umnikelo wakho yayizwa uyabona ngeke usebenze lo mnikelo uma umfowenu ekubophela inhliziyo unamagqubu naye ayithi yibona lo iyakha lencwadi kakhulu yabo ngoba wena uhamba uxabene nomakoti wakho uyonikela ebuhleni uhamba uxabene nozakwenu umnewenu unikela la ukhonza khona kodwa egcineni akubuyisananga nomnewenu uzongeke usithiwa qala uhamba ubuyisana nomnewenu ngenkathi lo muntu uxabana naye ekubambela inhliziyo kukhona amagama awaphimisayo akuqalekisayo yebo ayisiqalekisa futhi siqalekise siyinto akasiphumiselanga ngaphandle singaphakathi ke yayibona lo nto njalo mhlambe baba uNhlanhla sesiphetha nje angathini mhlambe awakho okuphetha sesibuka manje indaba yesiqalekiso umuntu othola ukuthi uyazazi ukuthi unesiqalekiso umzali owaqalekisa ingane ukuthi lento lena kufanele ukuthi siyilungise kanjani nangumzali wawaphimisa namagama yebo ingane yayonini kodwa manje waphimisa amagama ingane uyithola umsebenzi ifundile iqedile ikufunda inamajazi kodwa ayisebenzi ngoba umzali wakhipha isiqalekiso ngeke ngithi mina umzali uyena uNkulunkulu okuqala umuntu ngoba uNkulunkulu umedala umuntu mdala ngabantu abaphilayo uyezwa lo manje into ekhishwa umzali ngomlomo umzali aboyibhasopa ngisho igama umzali liqamba ingane abolibhasopa ngoba liwumthandazo liwumthemelezo ingane igcina isilandela igama uma uyiqambe wathi usigebengu uyabona lo ingane vele ibe isigebengu ngempela manje mhlambe singaluleka sithini baba uNhlanhla kulabo bantu abaneziqalekiso nakulabo abaqalekisa abanye siphinde siyithinte futhi nokuthi moyonikela akukhulula inhliziyo uphole uyabona lo angabibikho umuntu uthola ukuthi uneqhubu naye ngoba moya phambi kaNkulunkulu kufuna ufike nenhliziyo ekhululekile ngoba uNkulunkulu babukeli namathongo inkulumo abayilalela kakhulu abalaleli ephuma emlomeni wakho olimini lakho ngoba ulimi liyakhohlisa kodwa into engakhohlisi inhliziyo ngenkathi wena uyakonikela phambi kaNkulunkulu kodwa inhliziyo yakhe inamagqubu ibambela abantu amagqubu athile ingakhululekile ukunikela kwakho ngeke kuze kube impumelelo ukuze ukunikela kwakho kube impumelelo khulula inhliziyo yakho ibe nothando abantwana bakaNkulunkulu bayathandana angeke baxabana kubalekile ukuthi ubuyisana umuntu nami ngiyayithanda lencwadi inhle kushuthi kuzofana ngengizami phela ukuthi ngike ngilifunde iBhayibheli lapho ngoba ukufundisa abantu kodwa abantu abaphila ngeBhayibheli abangadinge siwasho abangadinge khamba abathanda ukuphilisa ngokamoya kodwa uma ke waqala wathinta uyakwazi ukwakheka cha manje lento ekhuluma inkulu kakhulu izingane eziningi lemgaqweni ezi-disabled abantu abaningi ba-disable abanye bafuhla ngodi abanye baparalyze abakhulumi banezinto eziningi ezikubona iqalekiso lezo manje ingane eziningi aziphilile kahle abanye baphambanana namakhanda iqalekiso lezo manje abanye ngisho emakhanda abo abekho kahle abaphilile ngamakhanda iqalekiso lezo manje ikuyizinto lezo noma ungamusa enyangeni kodokotela ezingakwazi ukulungiseka ezidinga ukuthi ngathi egcineni ungaze uthole amagama ayikhuluma ubani wakhuluma kanjani kwenze njani uzame lokuthi kuyokushwelezela manje kulawo mhlambe kulowo mndeni akhuluma kona umkhulu makuthi akasekho umkhulu mhlambe nibone njengomndeni ukuthi niwageza kanjani niwageze ngawo umnikelo bese mhlambe niphinde futhi nishweleze ngasi isilwane umntwana nimhlambulule nje noma ningamhlambulula ngayo inyongo kanye nomswane nimgeza amagama yabona kodwa kubalekile ngathi ungaqala wena mbanje uyowanikelela ngoba iqaliso sikhulu kakhulu kubantu abanye abagani namhlanje abatholi noma ungathola umkhwenyana amantombazana azalela emakhaya amagama akhulunywa abazali nokhokho aphezulu kwabantwana iqalekiso kuthiwa zokwehlela ebantwaneni
siqolise zoyise sikwehlela abantwaneni. Uyabona nje babunhlanzi mhlambe sikushiye lokho esikukhulumayo kweziqalekiso uthola mhlambe sisabuka manje indaba zamakhaya nemndeni yonke leyo. Uyazi ukuthi ngisho umhlaba esikuwona uqalekisiwe. Ngelinye ilanga ngathi mina ngixoxa nomunye indaba ezitha. Sixoxa nje. Ngathi indaba ezitha nahlala nanethezeka. Nanethezeka ngafana kabe niyanethezeka. Senikhohliweni ukuthi uShaka washiya nesiqalekiso. Senikhohliweni ukuthi uShaka wathi ngeke silibuse lobuswa zinkonjane. Ngathi uyabona ukuthi like ezandleni zethu kodwa libuswa yithini. Uyabona siyindle empisholo ukuthi siphendukelana kanjani. Sisodwa. Yini ningasukumi indaba ezitha. Nihlangane nonke namakhosi. Nikhuluma indaba eLembe ngoba iLembe kokumuntu omkhulu. Njengoba siqalekisa nje ingaka isiqalekiso sakhe sisebenza kunamuhla kuthina abantu abampisholo. Wathi ngene ilibuse. Akukaze kodwa kuhlalwe phansi amakhosi ayibhunge lento ukuthi lento ingalungiswa kanjani. Kucela ushwele kwenza inhlambuluko yesizwe. Kucela ushwele kuyiLembe leqamanya amalembe. Bese siyacela ukuthi silibuse. Ngoba njengoba like ezandleni zethu asilibuse ngempela. Ukuthi uyabheka amakhosi izwe lawo kodwa sekungathi amakhosi akuwona abanikazi bezo kanti akufanele kube njalo. Amakhosi wona abanikazi bezo kufanele akulwele lokho izwe lingahlali kosopolitiki. Hayi lento eshomba nje inkulu kakhulu. Siyacela kondaba ezitsha ukuthi akabe bayibuke nje lonto bayibheke kahle hle bavula amehlo kule ndaba okhuluma ngayo. Bahlangane ngoba ngempela ubona nje le ikhukhula esikhuluma ngazo kakhulukazi la kaZulu Natal zilimazile kakhulu. Muthi abheka kwisiqalekiso leso. Impela. Isiqalekiso uNkulunkulu abesehlesele phezulu kwethu beshanela. Sengisho ukuthi into kanjalo sicela bona nje ondaba ezitha ahlangana amakhosi onke. Amakhosi uNkulunkulu wabeka ngobazi ukuthi wabekelani. Ubona futhi abantu abaphethe izizwe nabaphethe umhlaba. Sikhuleka kubona. Akahlangana amakhosi ayilungise le ndaba oyikhulumayo eyashiwa amakhosi amadala. Bona impela bonke amakhosi amakhulu ayishiya ashiya neqaliso bazama ukuyihlambulula. Ngoba sinjena nje mbanjwa iqalekise indala. Eyishiye phezulu kwethu. Thina ndle emnyama nje kakhulukazi izinto noma uthi abamba ngiyaphunyuka yabona indle emnyama. Ayikho into ebuhlungu njenganokuthi sibulalana sodwa. Ayikho into ebuhlungu njenganokuthi uthola ukuthi makukhona into ethile eyenzakala esizweni uthothi koguqwa kwikhansela. Ekhona indaba ezitha. Ayifuneki leyo nto leyo. Ngcono basebenzisa ikhansela esisebenze nondaba ezitha. La sikhansela ukuthi yonke into eyintuthuko ezongena uqa kundaba ezitha ngoba undaba ezitha uyena umnikazi wendawo. Ukuthi abantu ushuthi abayiqondi kahle indaba yomhlaba nendaba yobukhosi ukuthi inkulu kangakanani. Inkulu kakhulu indaba yobukhosi. Mhlawumbe inhlanzi sesikole sasisithinda nale. Kunabantu manje uthola ukuthi bathandana bodwa bewubulili nje obubodwa. Leyo nto ngeke isehlisele iziqalekiso. Ingasehlisela manje. Into esilimaza manje sithathe kakhulu ukuthi izinto zasentshonalanga. Sesingena kakhulu ukufunda ngibeke nje. Wena mbanja. Le nto yokufunda ilimaze kakhulu. Mina khona into engidide nje manje uthola ukuthi kumabona kude umuntu omnyama nomuntu omnyama ukhuluma isilungu. Lo nto mina nje mengibuka nje iTV ngibe angakaphendula lo isho ngizwe nje ukuthi yini unakela mina ngibona eRussia ucoach waseRussia amefike neteam yakase Russia izodlalela la eSouth Africa iteam ukhuluma isiRussia kunjalo uyabona lo nto njengale manje thina kube khona umtolikelayo thina inkinga ilimele ngisho limini uma ukhuluma isilungu nje manje abantu bayakuhlonipha njoba thina isilungu mina ngisazi isilungu mhlawumbe ngisazi mina ngisazi futhi anginendaba nesilungu ngoba ukuthola ukuthi wena manje ngisho emakhaya ingane la ishisa impepho ikhuluma isilungu. Hayi leyo nto uyabona lo leyo isho yokuthandana ngobulilo obodwa ayilungile manje. Kanti iyanda ayilungile iyanda manje ngoba inemoya engalungile eyembethe imoya yakhona manje ihambisana nani nemali. Yabona kazi ngabantu abale izinto abahlangana ngobulilo obodwa imali isheshe ibalandela uma kulomhlaba ulandelwa imali abantu bathi into yinhle kanti kodwa ayinhle akuyona efunakalayo kunalo moya ovunguza wemali ukuthi uma kuyona izinto sheshe zikhanye mhlawumbe nezingane ezikhula akhule ebona ukuthi mangini ngenza lento eyenziwayo nami ngizosheshe ngibe nemali kodwa iyinto uNkulunkulu ikhona eBhayibhelini uNkulunkulu angakaze nangelilodwa ilanga ayivuma
angazi noma mhlawumbe wona bofisa nokufunde eBhayibhelini kodwa ikhona uNkulunkulu akaze ayibusise uNkulunkulu beka indoda wabeka umfazi le ndawo sisuka kaAdamu noEva abantu nje kuyibona uNkulunkulu abadala bokuqala adala ngamadoda amabili wadala umuntu wesifazane wadala nomuntu wesilisa uyayibona lo mina ngibone mina ngathi kukhona okusuke kungahambi kahle kukhona ungahambi kahle kakhulukazi makuyinsizwa nje zenza lokho hayi ngibone ukuthi hayi kuyisona isiqalekiso kakhulukazi indlela yokushawa kwakho ma umzali bakushaya ngalonto ukuthi banginike umntwana ozoba yilonto enjalo ozothanda obunye ubulili hayi mhlawumbe ukuthi into enjalo siyayihleka asiyihleki kodwa siyayikhuluma ukuthi kubalekile ukuthi njenganabazali into ezinjalo sizisukumele kumele singasase nje sihlale sinethezeke kodwa kubalekile ukuthi into ezifana nalezo sizisukumele ukuze sikwazi ukuthi sizilungise zikhuze manje ngoba zigcina zomkhokha kunezinto eziqala kancane zigcina zomkhokha sekuyohlala kube khona futhi umuntu onjalo ngoba zazi khona emandulo lezo zinto kodwa zazi ihlazo zifihla bezama abantu abadala ukuthi zingabibikho mina ngeke ngaye eZimbabwe ayikho lonto kabulawayo ngihlalile eZimbabwe kakhulu kabulawayo ayikho beka umthola umuntu kuyicala ukuthola umuntu omunye ubulili ezwana umuntu wobulili ofana nobakhe kuyicala ayikho uyayibona lo sengisho ukuthi ke ngoba ikhona la kuthina asingayivumi yande njoba yanda ngoba yandiswa yini mbanja isikhathi esiningi inemali abantu mababona into ukuthi inemali babona ukuthi yinhle kanti bakhona abakwazi ukuthwala ngayo lento ikakhulukazi futhi uthi mayanda manje baphendula baba izangoma isikhathi nabantu abanalento iningi laba hamba baba umakhosi abantu abanalento uyayibona lonto angazibuza umuntu ukuthi uzosebenza ndlelani uma embethwe lento ngabe imoya kuyena ihlamlukile yini uma yena nje kodwa singeke sithini sihlulela abantu ngoba nathi sinenkinga zethu kodwa nje okubalekile ukuthi izinto kufuna ukuthi ngokwesinto sizama ukuthi siyilungise ngendlela okuyiyona ngoba uNkulunkulu ubona esishanje asahambe endleleni efanele senza intando yethu futhi siyenze ngokuthi sifundile sinemali umuntu mangaba nemali kembanjwa uyikho konke uyabona makhulu lawo mazwi inhlanzi yasikasageqa magula mbukela impunga yesintu TV siyabonga ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela futhi ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga